Sanibonani, siyanamukela kwezaseMlazi News Podcast lapho esindethela khona zonke indaba ezenzeka la eMlazi. Igama lami nguSimangele kukaNtombela. Namhlanje nginiphathele umama uThembisile owaziwa ngoMaster Moloto ohlala khona la eMlazi kade. Umama Thembisile ngizomnika ithuba lokuthi asichazele ukuthi yini adinga usizo lwayo ngayo kuthina, kodwa ke ngantshela khona umama njengoba ezela kuthina ubezocela usizo enomzukulu odlala esports ukuze sikwazi thina njengomphakathi siyazi ukuthi ingane ikhuliswa umphakathi uwonkana. Ngizocela ke umama uThembisile ukumnika ithuba bese asichazele ukuthi yini emenze weza ephejini lethu leza seMlazi. Sawubona ma. Sawubona nima. Uyaphila sithando sami. Ngiyaphila Ngiyaphila. Ngiyacela sithando sami usitshelele abalandeli bethu noma ababukeli bethu ukuthi yini uma singamsiza ngayo usukwini lanamhlanje. Ngiyabingelela kwezaseMlazi, ngibonge ithuba engilitholayo. Njengoba seshilo indodakazi ukuthi umama uMloto ugogo kaMzukulu. Ngizocela usizo umntwana wenza isport ama-drum majorates, ufunda lapha eYellowwood Park Primary under uMlazi District. So ube sethubeni ke umntwana lokuqualifya kwi-national team kuma-drum majorates, and then wathola ke ithuba eliyingqayizivele esilijabulele kakhulu. Kune-world competition ezobe ise-Star Walla ePoland ngo-August 22. So ngizocela ke usizo lokuthi uma ngingalekelela ukuze umntwana angaluzwa leli thuba ebumncaneni bakhe ezimisele kangaka, angaluzwa ithuba lokuthi ahambe aye kulama world competitions. Yiloko nje engizocela kumphakathi ukuthi ungilekelele njengoba usushilo ukuthi umntwana ukhuliswa abantu bonke, akuyena owami yedwa, umntwana wonke umzali okhona. Ngiyabonga. Sithando sami, mengabuza nje umntwana uqale nini mhlawumbe ukusidlala isports njengoba manje esezoya phesheya? Uqale ngo-2023 if I'm not mistaken, esase-primary. Yes, namanje usase-primary kodwa esamncane kakhulu ngaleso sikhathi. So uqale ngo-2023 kodwa ke ukuqualifya waya kuma-trials last year, then she qualified last year ke kwi-national team, hence esethola ithuba ke lokuthi aye ePoland. So mengabuza uma njengoba umntwana ezohamba aye phesheya, amalungiselelo enwenzayo njengomndeni akhona noma kukhona okuhlanganayo okuncane? Mangakhuluma iqiniso nje njengamanje akukakahlangani, kusahlangane imali ye-deposit iphela ngoba ama-flights abhukhwa prior ukuthi kuhanjwe. So kahle kahle imali yokuhamba iyonke it's 48,500. Ongagcinile-ke lapho kulo 48,500 kusafanele kube khona applyelwe i-visa, kusafanele kube khona ne-insurance cause uma uhamba kwemazweni angaphandle kufanele kube ne-insurance. Then on top of that, before bahambe, njengoba umntwana equalifyile ela eKZN, kunabanye kwamanye ama-province ukwakha a national team. So before bahambe, okwamanje basayipracticela bona kuma-province abo. So uma sebezohamba ke before bahambe baneviki ekuzofanele bahlangane bonke as a team, owasePolokwane, Northwest, kuphi. So banesonto lonke nalawo ma-cost futhi kusafanele aphume kuthina ukuthi asuke la eKZN bayohlala iviki lonke ngale beyohlanganisa i-team kuse beyopolisha before i-departure yabo. So imali nje isami lapho nje njengamanje, imali esisakwaze ukuyiraise njengomndeni lengishoyo yokufaka i-deposit for ama-flights, kodwa nje akakafika indawo ngoba nakhona kwakubamba nje ama-flights kusashoda nje kakhulu. Iloko nje. Thando zami niyezwa kuma ukuthi uyeza kuthina uzokhala ucela usizo njengomphakathi ukuthi simsize. So siyazi ukuthi if abantwana bezophuma bahambe bayodlala phesheya kwamanye amazwe bayeke badinga i-donation, babe nemali leyo eyisamba leso sokutravela, bese kuba khona lezi zinto ezincane abayidingayo njengoba umama uke wachaza ke ukuthi uzoba nesonto elibazohlala ngale Goli, amanye ama-expense lawo bazodinga futhi ne-visa,
so amanye ama-expense lawo uma ingakho eza kuthina ezocela abantu simlulele isandla sikwazi ukuthi simsize ngoba uyazi ukuthi ifeza kithi njengomphakathi waseMlazi uzosizakala. And enye into fanele sikuthokozele ukuba nabantwana abadlala ama-sports. Abantwana bamanje abasayinikele ukuthi badlale ama-sports and nokuthi umntwana akwazi ukuyiphatha kahle abe nento ezomqoqa emphakathini. Siyacela-ke bandla ukuthi uma asikwazi ukumtholela usizo ezesekwazile ukuza kuthina azocela usizo, sizokwazi ukuthi simbone nomntwana okuyigama lakhe uFezeka Lesedi Potwana. Uzosivezela umntwana izinto zakhe ayihlomulile esikoleni kwi-sport ekade edlala ukuze sibone ukuthi njengoba sizodonethela umntwana simbone ukuthi umntwana ongakanani oyiphethe kahle futhi oyithandayo nento ayenzayo. Siyabonga kakhulu. We back with uLesedi Fezeka Potwana ezaseMlazi News. Please don't forget to subscribe on YouTube ezaseMlazi News podcast, and then on Facebook it is ezaseMlazi News, and then also on TikTok. Sinosisi uLesedi ke la umntwana omncane waseMlazi kade ngisanda ukunitshela ukuthi uyahamba uyaphesheya. I've never been there, but she's also uyakhona uyosimela njengeNingizimu Afrika. Siyacela ke bakithi simlalele umntwana wethu. Sithando sami uyaphila? Yebo, ngiyaphila. Ngicela usitshele igama lakho nokuthi sithando sami isports osidlalayo. Mina nginguLesedi Fezeka Potwana and ngidlala ama-Dramajarates at Yellow Park Primary School. Okay, sithando sami engabuza nje. Kuyona wonke ama-sports abekhona emhlabeni wacabanga ukuyodlala ama-Dramajarate sports. Why? It's because when my grandma was applying for my school, wangitshengisa iy'thombe and all the ECAs, which are the sports that are done at Yellow Park. And I saw like a different sports that I wanted to try, which is new. So I just saw Dramajarates, and then I started looking up for pictures for Dramies, and then I saw it's kind of a nice sport. So I started joining it. On the first day, I did not feel okay, but my grandma pushed me to start doing it, and then now I really like it. Okay, sithando sami. Thina-ke njengabaseMlazi, yini ongathanda sikusize ngayo njengomntwana wethu omncane okhulayo esimbonayo ukuthi unesasa eliqhakazile? I really want your help for donations because I really want to show in Ningizim Africa what kids are capable of doing. They can also go to different types of countries across the oceans, and I really want to show the kids to chase their dreams and to do what they feel loved the most. Sithando sami, ngiyabona ukuthi uphethe itifiketi, uphethe amamedali. Ungasitshela nje ukuthi udlale kephi, zonke le tifiketi oyiphethe uyitholephi, udlala nobani ukuze sonke sizogqugquzeleka nento nabantu abasha bala endaweni bagqugquzeleka babone lo msebenzi omuhle wenzayo. Okay, so this one I got especially from my principal, Mr. B. Kanye. It's for participation of the Dramajarates. And this one is my first certificate I got for getting my provincial colors, where I marched for KZN. But then this year I started getting my nationals. And then this one is the special one I got with my best friend, Suguru Nzimande. And your medals, I can see maningi. Yes. So these medals I got for nationals, where I competed with all types of schools that were there at Northwest. So I got a lot of them, but they are... Ngiyacela-ke sikwazi ukuthi silule isandla emntwaneni wethu oyiphethe kahle, okwazile ukuthi akhethe esports over everything ekhona elokishini. Njengomphakathi waseMlazi, ngiyathemba ukuthi sokwazi ukuthi simsize umntwana wethu akhule abe nekusasa eliqhakazile. Please don't forget to subscribe ku-YouTube kwi-ezaseMlazi podcast, bese siphinde siya subscribe lapha ku TikTok na ku Facebook. Thank you.